Sanibonani babukeli nabathandi bayo iWTV, onibingelelayo uyu Professor CM Likhuleni. Inyanga muni, inyanga kutikota, inyanga kutitwisisa. Yeva ka hina a hi hlangananga phezulu nje hi magayi swihlahla, hi hlanganise hi Xikwembu, kasi na timbilu ta hina ta hlangana. A ni fambi ni ri nexe namuntlha, ni famba na yena mani, Ibra KB, indoda entshebe mhlophe, ke malume wa mangmangi rimona bakithi. Silana sihlezi khona esigodlweni enkangala, sipholile nje, sithulile, sithe du, sishaba thakathi, sithulile nalensizwa yakithi. Kukhala ngisho kukhale nengisho nenyoni impela ithi akungeneki, nempungane ithi no, hayi lana ngihlaselo. Bra KB, welcome to Dabula. Siyabonga, Prof. Even if angizwanga 40% of what you said. Ngiyabonga. Thanks for welcoming me back and for inviting me ekhaya. Yeah. Eish, angisafuni ukuchitha isikhathi. Sinenkinga. Yes. Kutsogo TV. Sakhuluma ngespoke nama boys ukuthi which one is better. And then, hey, wakhuluma ezinye izinto, wakhipha imfihlo, wenzani? Azange ngithola ama phone call angaka. Bafuna i-clarification. Angazi boba bangafoneli wena, bafuna mina. Mina ngilaphi mina? Angiyena umelaphi, but all the calls came to me. People want to know ukuthi manje umkhulu why bengangasitsheli ukuthi lento le inobungozi. Hey, mina ngizela ngathatha i-briefcase, sho ukuthi lezo zizombulala. Hey, ngenza kanjani? Hey, kanjani, kanje kanje. So ngicela siclarify lento yesipuku, ukuthi kahle kahle bowuthini la, because my thing was, mina i-experience yami last year and now uyazi ukuthi ngakuletha lama case la bekunenkinga, ezinye inyanga sihlulwa ipoko zabo, wazisolve wena. So that is why bengithi masikhulume, sitshela abantu ukuthi what are some of the issues kahle kahle that you were highlighting in your speech maloba wawubulela in your Motsogo. Motsogo TV, gore kahle kahle bawuthini? If ngithathe i-briefcase, am I in danger? If ngithathe esinye isigubhu esinesipoko ngaphakathi, am I in danger, yes or no? Because people are even calling me uhlophe unosipoko, intakusipoko la. So please clarify, mkhulu. Hey, wasuka lokho, wasuka embongeleni. Okay, lalelani balaleli nabathandi bayo iWTV. One, masikhuluma ngokuthi into inebungoti. I-briefcase ayinabungoti. Yonke into ngiyibeke kanjani angazi, Bra KB, ngoba sofuna ukungibeka ekhoneni futhi. Guys, isipoko ngiyibeka kanje, Bra KB, angeke usebenze ungarest. Nawe uma sishuta la, sishuta sibe ne-break. Why sibe ne-break? Because of sifuna ukudonsa umoya. Naso isipoko uma usithethe sidinga ukuthi uphumule, siphumule naso, because of angisho uma uyovusa into, uyivusa uthi, "Handford, hamba uyosebenza, ngifuna ukukusebenzisa lana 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 la." Sithi sona lento uma soyivusile, angisho usuke ikhuluma, ithi, "No, angiyakuva likhuleni, ufuna ukungisebenzisa lana lana la. Okay, but mina ukuze ngingakuletheli bungoti, ngicela ukusebenza 4 days bese ngiyaresta." And then bese ngobugreedy bethu sithi sona lesipoko, if wena ungisebenzisa more than 4 days, ngizofuna igazi noma ngizofuna in. Uthi, "No, angasiyi lapho, asiyochitha igazi, asiyoyenzani, ngoba angisivusi ngegazi kokuqala." So into engiyenzayo yebe sengiyavumelana naso, sithi kimi, "Utokhona na kungisebenzisa njalo?" Ngithi, "Yes." Sithi, "Ubuke ke namhlanje, if ungangisebenzisa 5 days nokuthi vumelane nge-4 days, ngizoyenza iproblem, and le problem engizoyenza angeke ireverseke, yoba isukile, iqalile, iqalile, yasuka, yasukela, yahlala." So ingakho nabantu abeza kimi bafike bathatha i-briefcase, ngiyaba-explainela ukuthi, "Guys, thatha i-briefcase, i-briefcase uyisebenzise for 7 days. After 7 days ireste for 7 days, izobuya futhi iqale ukukhiqiza after 7 days. Ungathi wena sowubona imali igcwele ebriefcase-ini, yo, sorry, sorry, hayi mani mani, nkosi yami Jehova, ngiyashaya sandla phezu kwesinye, kona lokho okugcwalayo lapha ebriefcase-ini," bese uthi ne awusaphumuli wena ndoda, uyosebenza waya waya. That is why mayisebenza waya waya izodemand, and nama izodemand, angisho lento sine-agreement nayo, angeke ngikwazi ukusayistopha, because of ngithe ithe yona, "No, I will work for you and for them, but if I don't get rest, I will kill." Ayikho into uyoyibhadala njani lento leyo, cause yona ifuna igazi, iphila ngegazi. So uma iphila ngegazi, ayiphili ngegazi lenkomo. Iqiniso fantu ufuna sibatshele, maybe bazokwazi ukuba nani nokungabi greedy, ngoba imali ifike ifaka inhliziyo umuntu osayiphethe athi, "Hayi, mina ngiphethe imali, uyahlanya uprof, umthetho wakhe awuwelele, mina ngichubeka." So mase kuqala ubungozi besathi, "Eh, no prof, mina sengicakekile." Umuntu angathuki, simnandi isithwalo lesi, awuhlabeli nix, awenzi lutho, kuphela kumele wena wenzeni? Uziphumuze. Okay. Ish, all right. So another thing is you made a statement ukuthi like people must also remember ukuthi kahle kahle isithwalo i-trap. One mistake. Lento le imele ukuthi utrapheke kanjani kanjani. Hey, people go, I can show you ama amalona la. So what did you mean when you said ukuthi kahle kahle isithwalo, the way it is, i-trap, because it's gonna give you money, but it's also waiting ukuthi nawe ilahle side, something like that? I hope I'm not misquoting you. Yes. Bengizama ukuphendula, maybe ngihlanganise nako lokho. Ingangithi mina, bra KB, you can't work ungaphumuli. Even nawe self, angeke ushutele abangaye eThekwini, uye kuphi, uye kuphi, uye kuphi, uye kuphi, but udinga ibreak yokuphumula, bese ngikhani ubuthatha umsebenzi wakho, edit, wenze yonke le nyakanyaka. What? Uyayivisisa? Okay, all right, sorry. Alright. Alright. Bese naso isipoko or isithwalo, kuze kuthiwa kune trap. I-trap le ngikhuluma ngayo, ngikhuluma ngokuthi walahla iside vele, waba greedy, ngoba wena sawusafuna, ufuna imali ngendlela lecakile. Angeke ngithi, bra KB, le singibeke, so ngisebenzile ibhizinisi yami, ngifakele 500,000, angikaze ngayenza 500,000 a week, bese ngithi, "Ha, yahlanya, ngifuna 2 million ngeviki." Uyangizwisisa? Se yila kuqala khona ini? Inhliziyo end. Makuqala inhliziyo end, naso siyajabula, sithi, "Angisebenzise vele, ngisebenzise vele, ngisebenzise vele," so kuthi naso sikwazi ukwenza njani? Ukubenefita. Kanti uma ungaba nobuhlakani, ufane nami, sisebenzise, uma kufika lelanga lokuphumula, uthi, "Endoda endini, lala, ngizobuya ngikubone." Bese siyalala, sibuye siphumule naso, sibuye siqalele phansi. But ngoba abantu abaningi, bra KB, noma umuntu angathi, "Why kuyi-trap? Why?" Akusiyi-trap vele. Yonke into, uma ungayenza iphutha, kuyafa. That's why uma uphethe uhlophe, if uhlophe njengohlophe, bangasakubuzi uhlophe akusisipoko, imithi ubatshelile, imithi ehlanganisiwe, yehlanganiswa, yaphiwa amandla. So lezi zinto lezi, uhlophe unomgomo naye, kumele kunezinye izinto okumele ungazidli. If udla lezo zinto lezi, azibulala ini? Zibulala lo mutho lapha phakathi kulezi kuhlophe. So and then kwenzani? Kustopa yonke into. So that's why ngithi yonke into nento inomgomo. If wenka lowo mgomo lowo, kufa yonke into. You understand? Alright. That's why ngithi mina into, I don't connect nefamily abantu, ngiconnecta nawe, KB. Why ngiconnecta nawe? Ukuthi uma uyenza amaphutha, makungafa abanye abantu abangenzanga net, akulimale wena. Okay.